la uyavutha phela. Wait. Ungifuna yini nani uhambe nani ngoba phela ufike sona umnikazi wekhaya. Ngishilo ngathi uyabona nje kade ngamtshela ingane ukuthi akathathe lento ayifuna endlini yami angiphumele. Makuthi uze kuwena enze lento ayizele kuwena. Uhlangana ufuna mina isiqu sami ngoba angazi ngoba ngiyamtshela uba hawu Jehova yini yini ke manje sikwazi angisabingelelwa ngeke bana kumele bingelele lithembe what's happened yini ngifika ungekho la ekhaya makhelwane hayi bongana tona wena yini mama hayi ambuzi sizobheka njengomakhelwane futhi namhlanje uyaphila linda mina ngizobheka kumfica ungangithola endlini umakhelwane hayi inkinga ke le le ambazi ngomjeni ufika ngingekho indoda eyangitshela ukuthi kade ufikile linda mina ke ngiyobheka kwakho ntombi yingakho nje mina mfazi ngizobenzela yendoda nje angikaze nje ngithungezi mina kwami angikaze nje ngisho uthungezi kwami Where's pity says palapaluya pity selise yami inhliziyo shayuthi li awe Where's pity says palapaluya pity kodwa Nkosi yami kwangiphinda ngabe lo nkosikazi usephinde wenza lento yakhe yomahlali la ekhaya umakazi naye akekho kanti lo muzi kangokhela bani madoda ayi angiyazi indaba yonkosikazi noma kuma ngibiza umama ngibiza abadala sizothi ikuphi inkinga ngoba inkinga ikhona ngifuna ngibuye ngishawe umoya ngengithi ukuhamba kancane mhlawumbe uzobuya sebekuyini ngoba nenkinga yonke into ntombi kunzima ukuba indoda hayi angeke ngihambe ngisho umoya mhlawumbe ngizokwazi ukubona ukuthi ufuhleleke mfazi ngoba wenze njani hayi uhlanganaphi wena ukuthi umfazi awumficanga endlini yakhe nokuthi phela ngena kanti uyamthelisa yini kanti we awungitshela ukuthi wena une-babysitter lalela angibafuni abantu abafazi ngingafune endoda nje ngiright nginje asambe mfazi angiyazi indaba yendoda njenzana fanele ngihlale kunendoda nje angikwazi nje ukwenza izinto zami umuntu uhambela nangoduze kwami akafuni ngisho ngithi nyaka yazi ngiyobe sibonana angazi nokuthi lalela ngizokubona ngiyokuxoxela hayibo we mama baba futhi ukuba angizange ngihlangane nawe bengeke ngifice ekhaya we baba sambe soxoxela endlini hayi la enyaka mama awukusho kanjani lokho mama ngoba ekhaya khona ba ingane indaba zethu ke zoziwa umphakathi wonke nje hayi mama kulungile sambe soxoxela endlini kodwa ayikho mama nje asendlini ekhulunyelwe emnyango pity selise yami uyayibona ke leyo nto kulungile baba sithanda phela ukuhamba sikhuluma emnyango indaba zakwami asale sesihlala la egaraji ngeke ngisiyale indawo ebuya kumadani awukhulume ngasuke kabi manje ngoba ngazi ngizoyibonile le ndikangaka
Hayi nkosikazi. Njalo ngikufice la. Lingane ngiyithola nje lingane ihleli yodwa la endlini. Ukhuluma ngale ngane ekwazi ukungena endlini ivula i-TV. No, inkinga manje i-TV ku-clean endlini ngishiye ngiclenile ngibekile. Yini inkinga ukudla ku-microwave? Nkosikazi, isancane lengane. And 2 akufunakala ingane encane engayihlale yodwa ekhaya. Uyebo? Ziningi izinto. Enye into ke futhi nkosikazi ibambe la. Uyabona uma uqhuma indaba lapha kaMekhalwa. Nawe nkosikazi uzobaleka kulezi ndaba. Ngithini? Ngimdala mina indaba engikhulumayo ngiyayazi. Le ngane le ngiyikhulisile. Ibuka i-TV, ivala umnyango, mayizele ilale. Manje kufunekani nawe mhlawumbe ukuphakelile ukudla ngakufaka i-microwave. Ufunani mina baba? Hayi uyangehlula nkosikazi. Hayi Ufuna njalo. Hayi uyangehlula. Kusukela ekuseni emini ntambama ebusuku ngibukele nawe. Uyangehlula. Funga bakini. Athi ngishawe umoya nami Hayi. Ngeke. Hayi yabona. Ngeke manje. Ngangazi ukuthi uganga kunje. Hayi ngeke. Hayi kwamina ukube ngangazi. Inkomo zikababa. Ngizohlala la endlini ngihlalele uqhomolozelaka makuthi phuma wena uyaphuma ngesikhathi ofuna ngaso. Unkosikazi. Unkosikazi. Ukube ngangazi ukuthi ukugana kunjena. Ufuna kube njani nkosikazi? Hayibo baba ngishawe umoya nami ngibona abantu mhlawumbe. Ubona Abantu abantu la. nawe mawuthanda uyaphuma nawe uyibuyele ngesikhathi zakho. Phela ngiyindoda mina. Ngeke kanti sengenzeni kanti uyohlala nje ixoxela nomngane wami sengonini. No nkosikazi. Nkosikazi umama uhlala ekhaya, umama uyenza umsebenzi ekhaya. Mina ngiyaprovide. Ufuna ngihambe kodwa Ukube wathi umthatha ukuzomtshela ukuthi uzomdumisa phela ngibe ubanana. ngeke nkosikazi. Ngeke. Uyabona manje uyangicasula ngempela. Uyangicasula. Buka nomntwana ngekho la endlini. Baba ke kulungileke okay kulungile. Ngiyaxolisa ke Ya, baba. ngifuna le. Ngiyaxolisa. Ngiyenzela kuthula umsindo. Ngifuna le. Ngisaphinde. That's it all. Oh. No. Nayindodakazi. Mntanami, ungabambela abantu abadala. Usitshele ukuthi uphuma phi mntanami. Nami noma wakho ngihlangane naye endleleni la ekhaya shothi akukho. Awuhlale phansi. Ngiyakusimela sibadala. Hlala phansi. Uhlale la eduze kwethu ngoba sifuna ukuzwa kahle endlini. Sifuna ukuzwa kahle. Manje wena ufuna vike phela ngoba ngishiye endlini. Ngathi hlala kusofa ubuka i-TV ngikwenzelile ukudla. Yini esayidala uphume ngesicabha? Phendula umama. Ngikhuluma nawe. Wawulokhu ukumeza nje. Ubhorwa yini i-TV? Nazia. Yabona? Naza. Mama. Awuzwa. Mama. Ayizwa. Miyeke ngokubonana kuwena lo mntwana. Ya. Ya, ukhamba kufuza imbiza. Kulungileke masiqhubeka usungathi mawakhe. Kanjani? Uzungatsheli nje masiqhubeka nakho lokuphuma endlini Mawakhe. yakho. Lelimilanga yokuya nesisu ngiyakutshela uzoyigada leyo ngane. Ima. Ubona wena uphuma, naye aphuma. Uphume ya mina Yafana. ngifika umngane wami mina. Naye esho nomngane wakhe. Wena umfitele. Ipitele akuthi uyafika manje. Mvuneke baba. Nawe ngithole endleleni. Angihlanga mvune nje. Nakho ke wambona uphuma uyabuza umsebenzini bekusebenzela nini yebo kuyimanje ukuba uyabona ngiphethe mayina yini nawo mayina yini yebo umini ephuma ngosebenza nina nenze njani phuma niyangena phuma ngiyangena ngingayazi ukuthi Uyingane ke akalalele umuntu omdala. Umdala ke ngizwe ngengane futhi ke ngihlalela endlini igqunyiswe ngathi ngobanana ngolubanana. hayi nkosikazi kulungile nkosikazi mntana awubona ukuthi la endlini uzokwenza uthi usale noma wakho kancane le ndawo yakho soyibona le ndawo yakho susa into yokuhlala le susa into yokuhlala bese sizazohlala emakhaya nje ngoba nakhanda namhlanje hlangene kulungile nkosikazi asiboyisibone le ndawo asiboyisibone ayiphelile Hayibo, iphelile. ayiphelile Angisazi. no asibambe la nkosikazi asiba ngicela ungenzele iti angenzele iti nkosikazi ngenzele iti Kulungile. ya ngenzele iti inkomo zikababa ngifuna ukusibona hayi Nkosi yamazi nokuvelela
Hayi ngiyabonga. Kuba ngangazi ukugana kunje. Ngangeke ngithathe unkosikazi. Noma ngithatha isithembu ungenayo. Ibe yile ndoda le bangendoda le namakhosikazi amaningi. Yeah. Sibetha. Yini into echiphu kanje yini awunamali qoma oqomdande hayi bo bazokuhlupha kodwa ziyakhona nasonke isicelo ingazazi yini Awuzokuba nakulalela. Uthande angingakani. lalela ngakutshela mfazi ngathi shiya phansi amado uyabona wena mfazi shona khona khala khona mfazi yebo semhlabeni Kuyashisa nje wena wakhetha wagana mfazi ubeyifinisha lapha endlini hambe Yes, sir.